Wengenze wetheke nginibingelele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kamama ngumsizi aka Inkosi Admin. Uma uqala ngale channel qinisekisa ucenzela usubscribe. Thola zonke izinto engiyiphostayo kuyona ke le channel. Emva kweminyaka engu-10 adlule emhlabeni umculo wegospel uSifiso Ncwane umndeni wakubo usuthatha isinqumo sokuthi umemeze noma ke umenzele umsebenzi wesintu ongumcimbi ke wokuhlanganisa noma ke okumhlanganisa namadlozi kubo. Uma wakho umzalayo uthe ke baphezulu kwamalungiselelo okwenza kuSifiso noma kokwenzela uSifiso lomsebenzi nakuba wayengafuni nokuyizwa indaba yamadlozi. uSifiso esaphila ngoba ke wayesindisiwe. Kuthiwa kuSifiso Ncwane ufika njalo ke ngephupho ecela okwenzela umsebenzi acelele ke intethelelo emadlozini ukuze ke amemukele ngokusho ke kukanina. Kuthiwa ke usanda kutshela udadewabo omncane ngephupho ukuthi ke uzothola umsebenzi uma ke sewutholile aze ke amenzele umsebenzi. Kuthiwa ke nangempela udadewabo usewutholile umsebenzi. Unina kaSifiso utheke sebezokwazi nokwenza futhi ke inkonzo yokuvula itshe lesikhumbuzo likaSifiso abazolifaka bona ngoba ke inkosikazi kaSifiso Ayanda yakwe noma ke yawenza owaya kumcimbi nezingane zayo noma ke angawasanga ke umndeni la ke kuzalwa khona uSifiso. Utheke uma kaSifiso njengoba ke usisi kaSifiso esethole nomsebenzi nje konke ke sekuzokwenzeka. Fisa ukuthi ngizovo lwakho nombono wakho uthi wena cabanga ke ngalokho kushiyo kumama ke walo ke wayengumculi wegospel uSifiso Ncwane. Hlala phakathi kwi-comment section mina ngizovo lwakho. Ngakhohle ukucinzela usubscribe. Thola zonke izinto engiyiphostayo kuyona ke le channel yethu ehamba phambili.